Sanibonani bazalwane egameni lika Jesu ngalosithathu. Sesikhona bazalwane emthandazweni. Njengoba sila emthandazweni, namhlanje sizothandazela amakhwaya wethu, abahlabelelisi emabandleni wethu, abashayi bogubhu. Sikhulekele izinkonzo zethu zalonyaka, ma-interpreters, bo-organizer, ama-keyboard player, siyothandazela wona. Sinama-media lamabandleni, siyothandazela wona. IBhayibheli ke lithi bazalwane, babehlotshiswe ngobungcwele. Ekuhlotshisweni kwabo ngobungcwele likhuluma ngeMalevi, ukuthi iMalevi ayehlotshiswe ngobungcwele uma ngabe asahlabelela labantu labaLevi. Impi ebebebhekene nayo yayilwa yodwa, okusho kona ukuthi uma kuhlabelela abantu abangcwele, impi esibhekene nayo, umuntu ogulayo phansi, uma thina sibathandazela labahlabelelisi, kuzophila abantu lapha phansi. iBhayibheli lithi Davide wathi makashaya lo gubhu, Sawuli bekagula ngengqondo, wasanguluka. Yibona bazalwane abantu esibadingayo kulolu hlobo lwamanje, elizothi malishaya ogeni kuphile nalo yalogulako. Sifundile izwi lenkosi lithi nikele nanoma yini ngiyakunenzela, nanoma yini ngiyakunenzela. Siyocela bazalwane, asiphakamiseni sonke izandla, siyothandaza, siye phambi kwenkosi. Nawe uthandaze, ngoba iBhayibheli alibekanga ukuthi thandaza othini, kodwa sonke siyothandaza. Asiphakamiseni izandla, siye phambi kwenkosi, usilindele. Uthe siyocela noma yini, usilindele. Indlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, nesandla sakhe asinzima ukuba singasindiswa. Amakhwaya ahlabelela kulezi insuku kube ngilala qolo ahlotshiswe ngobungcwele. Moyingcwele, size kuwe nakulesikhathi, size kuwe uNkulunkulu ozwayo, uNkulunkulu othembekile. Baba, siphuthume ngobubele bakho, uphonse Nkosi umoya wakho phezu kwabahlabelelisi, phezu kwamakhwaya akulezi zinsuku, phezu kwalabashayi ogeni. Moya oyingcwele, yenza umehluko nakulonyaka. Baba wethu onamandla onke, sibonakalise, usiveze kuko konke Nkosi. Ama-organizer akhona emabandleni, Baba wethu oyingcwele, bazohlela izinkonzo, bayohlela lokho nalokuya. Yenza umehluko Baba wethu onamandla onke, siyakudinga, asikuthumi kodwa sikele egameni lika Jesu. Sithembisile Nkosi, sikuzwile ezwini lakho, sikulomthandaza ngoba ukhulumile nathi. Baba wethu oyingcwele, sibonakalise